Ngibingelele babukeli makani belela phakathi kohlelo lwethu umgwazelo. Babukeli makani bekelelana-ke ingwenya edla eziningi. Babukeli makani namhlanje-ke la ngibhalelwe usisi wathi ucela ngimsize yomlandisa imali yakhe kusisi ababebolekene naye imali. Babukeli nani niyazi anginawo amaningi angile ngamaningi. Babukeli ngicela ningakhohlwa lapho ukusubscribe niphinde nilike phela. Igama lami nguNozipho Ngubane, ngibizwa uhlelo kuthiwa umgazela ukuba bezongisiza ngentombazane eyafika emzini wami yaboleka u-3,000. Kade ngangiyifonela ukuba ngibuyise imali yami ngiyi-WhatsApp, ngiyi-Facebook kodwa ngisayitholi. Mangifika kubo kuthiwa kuba ayikho ile empangeni yofuna umsebenzi, kodwa kuba ayikho. Sengize ngafika-ke kubo kwathiwa isikhona intombazane isibuyile, yingakho ngibizela bobhuti ukuba bezongisiza ukuba ngithole imali yami ngoba ayisafuni imali yami. Hayibo. Ngizekela nje lo gelo othi pheshe lapha kuhle kwekhethini. Ngizofuna imali yami. Ninjani sisi? Siyaphila futhi. Ngixawe lo sisi nizokwenzani vele le khaya? Ngizofuna imali yami kela nje lo ntombazane osehamba amazwe la engasatholakala. Phela sisi. Ngifuna imali yami ntombazane. Kancane sisi. Sisi njani? Siyaphila futhi. Sicela nje kuxolisa ukuthi sifike nje sifikile. Kodwa manje akukho right ukuthi sikhulumele kanje emnyango. Besicela mhlawumbe. Angene ngempela khona ngizochaza futhi. Ngichaze ukuthi kwenzakalani. Kwenzakalani? Kanti yini sisi naba nale yanto. Hayi bo futhi ngeke amakhamera mina ngiyawasaba nje. Angifuni amakhamera. Ngithi uNtomkhulu uyabalanda. Have befeba bahambe belala namadoda. Senzenjani? Behambe belala angibazi. Kwenza njani ke wena usakwenza Imali yami intombazane le. Siyaphila Intombazane le jowethi pheshena. Sicela ngale nje ukuthi size siye kude kakhulu. Ngicela ngiqale nje ngiyithule mina ngiyingwenya musaba ngophathi kohlelo omgwazi. Okay. Kodwa ke sisi before size phambili ngohlelo. Uyena usizeke kuyena lo. Ilo kade sipheshe ngapha siyaqhoma ukuyabaleka. Ke wesisi besacela ke le ngiyabiza ngalo. Ayanda uyangihlupha kodwa ke ngeke phela nimzele namakhamera le ekhaya. Kube neproof ukuthi kahle kahle sifikile la safika. Hey naye kasozoyichaza Vele nje uNtomkhulu akavele intombazane. Imali yami ngaka. Izumbulu zabe ngaka. Siyabaleka manje. Vula la. Ayanda bo. Ngeke ngikhuluma indaba zakho awuvuli. Vula sisi. Awuzochaza uzongchazela. Uzobachazela nabo abantu. Ngeke phela. Ntobendala kanti kwenze njani? Yini ubalekela Ntobendala? Hawu Nkosi yami. Chaza la. Ungalibe ulibingelela la mina ngeke kababa. Njengoba uyiqashana nje yini ke ubalekela sisi? Bese jam ngemali yami wavela ngenabantu nje lafudu abantu inqwaba imali yami phela ntombazana awukazi nje uyishayisa isandla imali yami. Imali yami akwazi nje. Angikwazi ukuthula. Angikwazi ukuthula. Kanjani? Hlala phansi abantu bakho laba mina ngibazi. Abantu bakho fanele uchaze la. Kanjani ngiyathola kanjani? Imali yami engaka. Okay, ngihamba nosisi la sihamba ngaphansi kohlelo omgwazela sisi. Sila kahle kahle size kuwena sisi. Usisi usibhalele lathi ucela simsize. Unenkinga nawe, unemali yakhe aseyigqigqele kuwena isikhathi eside. So manje uyayicela. Hayi ukuthi uyayifuna. Nje uyahloniphisa sizoyicela sihamba naye. manje le amakhamera ke Hawu phela Ntombi usubaleka uyashayisela befika nabantu Uyabona wento. phezulu manje kuwena owayisukela basuka la kindweza lapha kwami. Yabona Ntombi. cha yena imali ukuthi sabulala sizoba manje mase sezongilandela Ukhozi usuyabaleka. Usuyabaleka phela wena. Ngisakwazi ngithi mina ukuthola. Senzela kona njengoba sifike namakhamera nje. angazali waleyo mali ke Kanjani manje? Akwazi Ntombi, akwazi. Kanjani? Usenze njani? Ngifuna imali yami Masisi. Owafika wazoyifuna. Sisi ngicela ukancane. Yabo amakhamera sisenzele ukuthi makuukuthi khona into ongekho happy ngayo, usungayisebenzisa against thina. Uhambe uyo reporter usho ukuthi kwenzeka nabo ubufakazi yabo. Sibalekele senzele into ezikanjani. Sifike siyochaza ukuthi siyahlasela.
yabo Ukuhlasela mina ngempela ungayithatha lokho ayani. nayo ungangithi Kanjani manje kuye wahlasela mina kuqala hayi mina kimi imali yami ntombazane kanjani manje imali yami nje ayanda singaze siqabane so enye into futhi ukube besokuhlasela Ntombendala ngabe manje la ubheke phezulu ngabe ama-discipline nawo abheke phezulu uyacabanga ukube Mina kwalokho khona enwele lezi eyisekhanda ngabe yilanga phambili ungapheli kakubi lakwazi sisakwazi akwazi ungalingi ungole lapha yami ungalingi akwazi imani no Musa phela uzomshaya kanjani usithatha wena umonako usungena Hayi ngeke phela uzomshaya uza ngene. umuntu noma vele bezona ngike ngasho naseqaleni ngathi ngiyamhlasela ngoba ungikhulumela uDoti ngike ngasho naseqaleni shothi phela futhi kahle lento eniyenzayo benizomhlanganyela usesukube ehambayo yena mezomhlasela uDoti nje lo imali yami lesikhuluma ngayo uzomhlasela phela ekhaya lo muntu ibizwa ngani leyo Imali yami. iqiniso hawu awunalo iqiniso ukweleta ngikhulumile naye naye mina naye sikhulumile ngamuchazela Nini, wena kanjani ngisakwazi last month angikwazanga Ngabe nje kwamanje ngibona ngase ngifike this month ngizonza sure ukuthi ngiyamnikeza imali yakhe Wesisi, manje le nyonga seyenza ke yeyani inyongo Ngithi ngeke uzomshaya. Ithi mina nini phikhola ntombazana nini yazi mina nangihlasela nina shothi ngeke njani le mali imali yami kunestory manje ufuna ukuphuma nemali yami hayi ntombazana hayi ntombazana hayi shame sihlale phansi ngihlaliswe phansi khona ngizotapuna ngoba ngihamba ngitapuneni ma utapuna kuzotapuneka ntombazane kodwa nje imali yami ayiphumile Wena ngoba no phela akwazi nje ntombazane ngabe ngisebenza kanje ngijulu kanje ngijulela ukuthi ngingakuphayo imali angishongo ngase ngizobuyisela ukulinda bengoba nani ngeke kodwa zamshaya. yini waba nepower over lo ngoba lalela wena yena njengoba efika nale nyongo hima ufike noma inyongo umuntu phela. omnika ipower lo ngemuva akhala inyongo la inyongo yini Ngithi Ba ngeke inyongo uzomshaya. ba inyongo usaqhubeka namani usaqhubeka namani ubangene ngiyakutshela uzolala qhubeka usibekele umoya qhubeka ngitshela ukuthi namhlanje asehliseni masihlaleni phansi sicela ukuze uzohlala la eduze kwami khululeka wena Ntombendala ngeke bakwenzele ukuthi useduze kwami khululeka sis Nkosi yami yabona kahle kahle ngizosikhuphulisela ihayihayish uDoti lo ngitshela wona imali sisi ayikabi usisi yamazi ngiyamazi yena okay imali yakhe engakuwena uthini ngayo sisimake siqale sibuyele emuva ngoba manje yabo la sikhona manje sesijulike ezimanzi nama BP anyukile sisi bese acela ukusichaza ukuthi kahle kahle kwenzakalani la yabo sikubona nawe uqaqamula kumele uqale phela undlala istory ukuthi kuze kufike la kufike khona kuyiqale lento yini yabo
Yebo. Yebo sisi ngicela ungichazele. Usisi lo u-Ayanda wafika lapha kwami ngidlalela nabantu abami. Wathi uzoboleka imali. Ngathi imali yani Ntombi? Wathi uzoboleka imali yokuthi ufuna ukuya ngapha empangeni yofuna umsebenzi. Ngathi imalini leyo? Wathi ufuna u-3,000. Ngathi uzokwazi na ukukhokha lo 3,000 umsebenzi ungawutholi. Wathi uzokwazi ukuyikhokha. Ngathi yani Ntombi imali wathi rent, eyokudla, transport. Ngathi mina singaze size sixabane Ntombi ungibuyisele imali yami. Ihamba inyanga kuze kufike isikhathi sokuthi kumele anginikeze imali yami. Luthi intombazana ayiqhamuki. Ngifike la ekhaya ngithi hawu u-Ayanda uphi na? Bethi ababazi u-Ayanda wathi uyale empangeni yofunana nomsebenzi. Ngathi mina okay ma uthi usho kanjalo ngiyezeni inamba yakhe ngimfonele. Ngimfonela u-Ayanda athi u-Ayanda uzokunikeza imali makuphela inyanga. Iphela inyanga mase ngimfonela futhi akasabamba ama-calls. Ba-answer abanye bethi abamazi washonaphi. Lokhu ngamgcina lokho nje wase ngimbona namhlanje nje. Sengizwa ngabantu ukuthi khona intombazana namhlanje angimazi wathi mina ungifonela kephi. Wathi mina uthi ngifonela ha ungaze ngikhohle wathi angifakela imali. Ayisend inamba yimi lo pinini ngiqonde ATM. Mangifika malubula dololo. Mangifika futhi ngimfonela Asamthola untombazana. Shuthi yimi isidimba phela lana. Yimini isidimba. Ukulinda inkinga wena into ebikuhlupha. Akwazi ukuthi ngidimba la mangifazele. Angikwazi. Sasembisana ukuthi ngoba last month angikwazanga. This month ke sengiyowenza. Yaphela futhi ngalo this month manje yonke ke le yaphela ngalo this month abantu uza namakhamera. Yini inkinga yakho? This month waphinde waphela futhi. Kusabile ngo this month waphela futhi. Waphela isiphuphu mina akwazi ukuthi ube isidingo. Imali yami ngayibuyisa. Yazi ukuthi uma ukweleta umuntu. Hawu. Wa sacrifice umuntu inkinga zakhe ngokuthi asize wena. Ngingangithi ngifuna ukulungisa ngabi ke nayo imali ngaleso sikhathi wenze njani nonculunze uhamba kanjani ma ukuthi awukhulumi nami ngabi na ngibule mina ngibule nawe ngibule seyinyanga mina sengiyisanga bazokubona ngangiphendele mina ngangiphendele wangiphendela ngihlanyisa mina ngikuhlanya manje imali yami ngiyazomela no imali yami phela le yabo nje abazana amakamera mina naye into engixakayo yabona attitude ngayo. Sisi ehlisa Shuthi ukulunga kwami. Ehlisa Wewe ukulunga kwami. Khonlunga la. Khonlunga la. Wawulunga Wasisi. Ngabe ezikushayile nje. Uma ulungile Amadoda wahamba nama amadoda akusona. Bazokwazi ukuthi basuke. Bangasuka ibambane manje zinje. Sisi. Bangasuka idede ikundla. Sisi. Kancane sisi. Imali ngicela ukubuza ke sisi. Ha. Wena awunalo iqiniso. Ngoba usisi Ngeke phela futhi. wesisi ubufikela Ngibukela bani umntana yasekhaya. yini ungakhulumi nosisi sakho ukuthi Ngifela kuye. Ngiyazi ukuthi uwrong kodwa ngiyazi umshayela ufike namakhamera emzini kwaba imali so wena kumele ukuthi lo agibele lo ekhaya. angisho musana ukulwa sengilela lokho Mina Zoshutha nje ukusibenzela suthi uzoyikhokha Ntombi uzoyikhokha lento ujinge emnyango leto emnyango leto Kodwa ayikho la swine uwe
Hey! Musa wena. Usithongo phela uyakwazi ukuyibamba. Angithi siyakwazi Angikuncane ukuyibamba. lokhu namngeke ngizekwazi. Ingalingene ngisukele. Uyayenza ngiyakwazi ukuyiba. Nina vele shizwanani labonani. Uyabona ukuthi ngithola kahle kancane. Dedele phela. Man. Jwayele ukwenza kokulungile. Bede. Bungathi sengimazi kunjana yami. Welalelayo. Sukela lo. Mina into engenza ngenzelo lo ukuthi uvuka inyongo. Lo uyamkhava. Kanti umuntu mayenze kabi. Ngeke uzubukela ingane yakini ishawe. Bedela lo. Uyabona ukuthi mngakanani. Hayi ngiyangibhedela lo. Sis. Shothi kumele Angabe laba kusenjani olethe ngisho uzongihamba naye. Ngeke uzohlangana Ngiyaphuma. ngeke ngizohambe Ngizothatha itayile ngale nemali yami. Ngifenisa kuhlala phansi. Mase kuhleli phansi. Nina musengalenga leli bracelet. Funa ukuzongitapuna futhi. Yimi bubesi futhi. Uthi Shuthi mela ngitapuna. imali. Yimi bubesi kanene. Wena. Sangiluma abantu mina ngidla abantu. Sis, wena awubona ubrong bakho ngemali Ngiyabuvuma uburong bami ngishilo ngathi ngizomubona usisi. Nini? Ngiyabuvuma uburong bami. Nakhona bengizohamba ngilethe imali ngizehlise njengomuntu. Ngixolise kumele ngixolise khona. Kodwa ngoba usenze angisayibonile leyo ntonyenza. Sis. Ngiyoxolela. Sis. Imake mina ngicela ukubuza Angiboni. something. Wasana nje lesi stop ngakusukuma. ngiyothatha izinto ezemali yami. Imina ngihlala ngiyazothatha i-TV akancane thatha iy'nto zakhe noma thatha iy'ngubo zakhe noma thatha amafoni akhe. Nalokhu kuyabheda ngoba kuhlala ekhaya. Ngiyazothatha iy'nto zakhe. Ayifuni imali yakhe. Akathatha lokho entela ngelingeni imali Masisi ngicela phansi. Yangixaka vele uthi angihlale phansi. Sis, ngicela ungayinyomfi lento. Sizama ukuthi silungise into yalabantu bobabili. So wena uma usubhekapha lo. Mina ngilwa nokuthi ibhuti ngiyazothathela uthatha iy'nto zakhe. Pho manje yini nimhlanganyela? Angeke yabona umncane kanye. akabanga mncane thatha izele ezoyifunela yena imali ngekho wena akabanga mncane. Ubemdala ngaleso sikhathi ubemdala. Angithi uyabona akekho omncane ngoba useyakwazi ukuthi ahambe aye umashonisa wonke emncane ngako ayofuna imali engale 3,000 uyaphetha ngamtshana ngathi akahlukane nokuhamba amadoda ahambe halala amadoda abuye ahambe boleka imali zabantu kodwa ngeke akushaye imali hayi ukuthi sithi thina sifuna ukuthi bamshaye cha thina into uyabokwa vuma ngiyadinga uwemanga futhi ngiyahlala ngaphela ngekhanda khona la awe babo makuthi lagumuleka ngalesisa ngalona mntakwethu ngiyayidinga imani sicela iway forward ke kulento usisi la size naye uzofuna imali yakhe kuwena and manje inkinga ke usisi la sekufike kwaba khona nenkinga usesuke wabiza thina lento sesizomela ukuthi kube khona izinto usisi ayibambayo zakho ngoba usisi nangendlela wena wenza ngakhona uyabonisa ukuthi kahle futhi usisi wena angazi umthathisa kwani ngayikhulumela ngeside la usisi nabe ngikhulumile naye ngithi so la ndlela akakwazi ukuvela athathe imali yakho kwami la esekhaya mntakwethu akwazi ukuvela ngale asuka khona manje ngoba singalandi ifoni yami lapha manje masingalandi ifoni yami singakutshengisa kuyimanje ku-WhatsApp ngiyabathapha awukho ku-WhatsApp imali uyabona lento oyisho nalento othi uquntule izinto ufuna ngenze njani wena ufuna ngenze njani
Imani. Awungabusurich phela wena. Imani. Mesingaqontulo lakho. Imani sikuthela ihlale phansi. Ungawona nje lamafoni nawo kwawona Ehlisa umoya. Lalela-ke sisi izosiphoqa lento ukuthi njengoba usisi seyathathile amafoni siqhubeke siwathathe. Kungcono ngoba bhuda wakhe mina bengilwa nokuthi angathathi ifenisha lendlini. Sisi inkinga nali iqola lakini. Yilo vele ngiyalazi Okay. kodwa ngeke ngingeyisi nina ningeyisi ngoba sikwazi ukuthi sibambe lamafoni kuphela. 3000 inkinga bhuti lekhaya mina engisebenzayo imina ngihlala ekhaya ngigada ingane zakhe lo ahamba izandla ngeke ngize uthatha ilutho kwe-TV imali zami lezi into yemali yakhe ile amafoni lawa ya nengubo zakhe ke imani usisi phela nangakekho yini ukulinda yena into angakwazi yini yena ukulinda sisi into sisemenza ukuthi angabe saba right indlela wena owenza ngayo yabo nje bezwile ukuthi sengibuyile wangeza ngimi wazokhuluma yena wakhe wasuka nakini weza ngimi wazoyibolekela imali wangeza ngimi sisi njengoba wena usubuyile awukho nomuzwa nje oke wakuthinta ukuthi hayi ngiyasho nje ukuthi ngimfonelele ngamtshela ngathi ngizombona makuphela inyanga nini mina ngiyazi khona yakho mina usukufonela umuntu untombazane waboleka imali ke mina nje ngunozipho kangubana ngiyazi imali yakho mina hayi shuthi nakhona angiyazi nje mina futhi angiyazi lefoni yakho ukuthi ungifonela nini sicela senzele nje ukuze singayithathi izinto zakhe ngeke ngempela ngithatha into zemali zami ngake ukhiphe ingubo zakhe uthatha impahla zakho Ima hayibo yini sisi lalela usisi yabo nje indaba yakho ngiyazi okay sisi asenzeni kanje yebo bhuti thatha istove yebo Benazivimba nenkinga yakho lapho mina let's la stove imano senilwa nami sis what's this ngiyambalela 1 2 3 imano what's this mina ngilwa nesitofu sami neli ngeke uthathe into zami thatha into zakhe unengubo imano what's this sis imani maphela imani ningilalela lalelanda sis sicela usizwe kahle la emadlebeni ngilalele ngempela nje imali yami mina ngimanga yabona istove lesi sisithathiswa ukuthi masithi wena hambani okay lalela sis imali yami mntaka so thatha ne-TV ngeke nize ngikwazi ukukhuluma naye ngicela ngihlangane khombisa impahla zakho sikhombisa impahla zakho
ayikho leyo nto ayikho leyo into zakhe impahla zakhe ngicela isitofu sami sibuyele ngakumina Yabona ilalela. ngicela isitofu sami Masinendaba nensela yakho. Even if noma kuthiwa khona nezingane zakho, thatha nazo lapho ngifuna isitofu mina Nika isitofu sakho. umngane wakho vele senithathe Nasifika kwethu vele leza impahla. mina ngiyawafuna Kuyimanje ngale Ngeke kodwa ayikho. Ngiyobuka i-free market. I-free market mfowethu. Mkonto uthini imano? Ngoba ngithi Sisi. 20 rand ukuze kuhlangane imali yami. Sisi Ngiyayidinga. Sisi. Mawuthi siyahamba thina uqonda ukuthini? uhlangana phi ke wena Ngiyayidinga. Yaziwe sisi. Uwenzile wena Makuwukuthi khona ozomzela ngayo sisi. ngizojabula Iyashisa lezo phuma la i-free market. Okay. Lalela sisi asiqhukuleni ke lalela sisi. Sesi yabona usakuphi? angizodlala mina ngijwayela kabi Kodwa mntakwethu wena ojwayela mina kabi kodwa uyangidakela. Kikoloshe bo. Uyanginyela ke manje Lalela. ikolosho ngiyakuloya wena Okay, lalela sambeni bafu. Lalela Lalela sisi. Wena ngeke sizwe ngawo. nami Thatha ophaqa bakho sisi ugqoke. mina bengilwela into zami ngeke zize ihambe into zami ngeke nawe uhambe awugqoke wenza usheni hayi go on Hamba nazo. yonja Asambeni. Hamba nazo. Ngidlale wena. Hamba nazo. Nto yangiyela. Usek. Hamba nazo. ngifuna umtshelela